Hi there, Sanbonani, Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for having support. I appreciate you. So indaba yayoLanda sezivala ngisho njengabefundisi. Nayi indaba yokupheka ngoba ukupheka la mangibheka e-comment section ikhona enilinganisa ngakho ukuthi akayona ingane okufanele akwazi ukupheka. Ngicabanga ukuthi into ezibalekile ukupheka nakho akusikhona into ephezulu ekhekheni, like akukona unumber 1 kwilist masikhuluma ngomshado. Asibukeleni la mhlawumbe ngisebenzise khona igama lokuthi ingane nabanye basebenzisa ukuthi ingane. Umntwana osathatha izinqumo 90% izinqumo ayithathayo yinto kufanele ayiphindaphinde kumzali ayizwe ayithembe umzali lento ayishoyo ingane ke leyo. Ongakaze mhlawumbe ehlale yedwa abe kude nekhaya asezinqumo azenzele nje izinto ingane ke leyo. Osadideka mhlawumbe yinto engathi mayichazela yona uthi hawu ilula lento ingane ke leyo. Ubungane lobe sikhuluma ngakho ubungane ngokweminyaka nangokucabanga nangokuthatha izinqumo. Ubungane nokuthi mhlawumbe bayikhohliseka asheshe ekhohliseke. Kungabe ukuthi mhlawumbe umuntu ufanele nje acabange aze ajule ethi ngizomkhohlisa kanjani vele kube lula ukuthi amkhohlise ingane ke leyo. Ngokwami makuwumuntu wesifazane kakhulukazi makuwumuntu wesifazane below 25 ingane. Nginazo izathu eziningi ngeke ngaba seduze nabantu besifazane isikhathi esiningi, so ngilalele mabekhuluma ngibone futhi nokwenza, ngibone futhi ukuthi abanye ba-influencer yini. Yingakho-ke masithi kuyoLanda uyingane nakubo futhi bebekubona lokho ukuthi ushada nje uyingane. Nangendlela futhi a-react-e ngayo mase kuvela ukuthi umshado wakhe uyaphela or akusahambi kahle, izinto azikhulumayo zikhombisa khona ukuthi uyingane. Eyokupheka-ke asiphume emakhaya afanayo. Ungasheshe uthi mina ngafunda ukupheka ngina-6 ayikho inkinga, ngafunda ukupheka ngina-8 ayikho inkinga. Ukupheka bengasikho ukuthi iyona nto esizoyibeka phezulu like unumber 1. Bengisho nje ukuthi awubekuzoba lula ukuthi makuwumuntu obemkhathalele umuntu obenesifiso sokuthi apheke kangcono mayibona ukuthi akapheki kahle ubeyom-attendisa amaklasi noma esuggest ukuthi nakhona la online abafunda ukupheka kanye kanye. Angithi abantu abashadayo bayasaphothana bayabhalansisana. Angithi khona lokho nje kuyinkomba yokuthi hawu kanti umuntu onjani lo. Kweyobungane-ke u-90% wey'nqumo azenzayo mhlampe zivaya kubazali. Nakhona futhi seyivaya kubazali mhlawumbe uzoyidecide uzoyiplana into abazali bephinde behlale naye befuna ukuyizwisisa lento bemsize. Umuntu ophethwe abazali asisho njalo-ke bengibuka ngalolo hlobo. Mhlawumbe umuntu ongakaze benje sekhaya ongakaze bekude nasekhaya isikhathi eside ngokomsebenzi noma ngokwemfundo afunda ukuthatha izinqumo yedwa. Umuntu ongasho ukuthi noma eseya kwelinye ikhaya esegana uyokwazi ukuhlukanisa izinto ukuthi le i-right le i-wrong. Manje ukugana komuntu osayophathwa kakhulu okufana nokuthi nje singacishe size sithi lento yokugana kwamatshitshi emancane kufana nokuthi u-adopt omunye umndeni. Kodwa manje ukuthi uyafuna ngoba phela manje siyabheka ukuthi zona iy'ngane zithini. Kanti futhi nangaleso sikhathi umqondo usantekenteke. Omunye usabuka umshado njengento mhlawumbe ezomenza mkhulu emphakathini noma emndenini noma kuphi. Kanti kungenzeka ukuthi mhlawumbe usenze i-mistake. Zikhona ezinye izinto ezibalulekile. Eyobungane-ke angisho ukuthi ngiyisebenzisa ukujustify ukuthi akapheki ingane kahle, cha. Ekucabangeni, ekuthatheni iy'nqumo, ekuboneni ukuthi yini ebalulekile nengabalulekanga. Yingakho abazali bakhe bebethi
Imfundo kuqala, ngoba imfundo izovula elinye i-page empilweni. Asikhulumeli-ke ukumgxeka lana, mina ngiyamsaphotha nje kwisinqumo asithathile, engathi engaqhubeka nemfundo le kuba bamfisela yona nezinye izinto. Kodwa ebunganeni angi-justify ukuthi why engakwazi ukupheka kanjani. Ngikhuluma ngezinqumo azithathayo ngempilo yakhe. Yingakho abazali bebemcabangela, ngoba yena akakakwazi ukuy'cabangela kahle. Usadinga bona abazali eduze. Sharp, bye.